ukubeka uhlelo lwe-National Health Insurance, NHI. Umholi we-Economic Freedom Fighters uJulius Malema uthi uhlelo lwe-National Health Insurance ngeke lusebenze. uMalema uchaza ukusayinwa komthethosivivinyo we-NHI njengomthetho njengeqhinga lokhetho elisetshenziselwa ukuzuza ukwesekwa kwe-ANC ebusayo. I-EFF iphakathi kwezinhlangano eziningi ezisichithile lesi senzo. Iqembu libambe umbuthano walo wokugcina iTshela Thupha enkundleni yezemidlalo iPeter Mokaba Stadium ePolokwane, eLimpopo izolo. uMalema uthi i-EFF izothula uhlelo lokunakekelwa kwezempilo lapho imitholampilo izosebenza amahora angu-24 uma ivotela ukuthi ingene emandleni. Bathi nje uzoya esibhedlela mahhala, baqamba amanga. Bebeyisayina ngoba sekuyisikhathi sokhetho. Bebedlala ngemizwa yabantu bakithi. Sizokwethula uhlelo lwezempilo lukazwelonke oluzoba nemitholampilo ezosebenza 24/7, ezoba nama-ambulensi, ezoba nodokotela, ezoba nabahlengikazi, futhi ngizoqinisekisa ukuthi leyo mitholampilo ayivali ngehora lesine, kusho uMalema. Izindaba zangalesi sikhathi ubuzethulelwa uNothika Maphumulo. Inkanyezi News. Stay connected, stay informed.